Ngithanda ukuthi ngubingelele khona la ku Big Space. Sengiphinde ngabuya ke futhi nezindaba ezithinta ezedisc yakhona la eMzansi. Hlala nami ke nje mbukeli ngikuzele nazo. Namuhla ngiphethe ke indaba eziningi ezahlukahlukene ezenzeka lapha kumaqembu adlala kwi-PSL. Namuhla ngizoqala ke ngendaba ethinta iKaizer Chiefs amakhosi. Kubikwa ukuthi iKaizer Chiefs izodlala i-friendly match yayo yes3 ngazo ke lapha i-20 July ngomgqibelo. Bazodlala ke neqembu laseQuarter iAl Shahania SC khona ke lapha eTurkey. Amakhosi awayivezanga ke imiphumela yalama friendly match awu2 asebewadlalile even nawo kamaqembu abawavezanga ukuthi ke imapha amaqembu adeke bedlala nawo. Ngisakulona ke ikhosi kubikwa ukuthi ke la ikhosi lisenhle zokusayina ke lapha i-defender le-Cape Town Spurs uRashwin Dokley. Baveza ukuthi ke iKaizer Chiefs bisiqalile ke lapha ingxoxo nayo ke iCape Town Spurs mayelana naye ke lapha uRashwin Dokley. uRashwin Dokley uneminyaka ewu23 and ke ubuye edlalela under 23 wayo ke bafana and iposition ayidlalayo udlala as a center back kodwa ke futhi ubuye ke edlale as a left back. So ikhosi lisenhlelweni zokusayina lo mdlali njengoba ke bese ngivezile before ukuthi ke sebeyiqalile ingxoxo. Ngidluleke mbukeli ngiye lapha kwindaba ithinta eMamelodi Sundowns. Kubikwa ukuthi ke iSundowns sisayine umdlalo weSuperSport United uKiken Johannes. Kuvela ukuthi ke bamsayine kwi-long term contract. Lo mdlali kuneminyaka ewu23 and uyi-defender. Yizo ke lizade ngikuphathele zona mbukeli. Ngicela ke nje ukuthi ungakhohlwa ukulike and ke usubscribe. Ake ngithi ke danke ngiyazibongela.